Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha la ekhaya, besicela nje ukuthi usubscribe ukuze-ke njalo masifaka la kwi-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok, besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok, ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje, uzobona wonke amavidiyo amaningi, kodwa amavidiyo amaningi agcwele la ku-YouTube. So kwakho ukuthi usubscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo izothi nqinqin efonini yakho, ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavidiyo ngafaka, ngenza amavidiyo ngafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla scrolla scrolla, semaningi amavidiyo engiwenzile, uzofika-ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Namuhla ake sichaze ngengane, abanye-ke bathi usana. Uma umusha, sicela usubscribe kwi-YouTube ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini uma sifaka amavidiyo. Ukuphupha ingane yakho noma eyomunye umuntu encane ikhala, leli phupho lisuke lixwayisa. Qaphela iphupho elikanjalo. Kungenzeka ukuthi khona ingane eyashona incane ingenzelwanga izinto, noma kukhona ekhaya owakhipha isisu, manje leyo ngane iyakhala, khona edinga ukuthi niyenzele khona. Ukuphupha unengane encane usana, noma ukuphupha nje umntwana ingane encane, iphupho elikanjalo lisuke libika nje inhlahla ezokuvelela nje maduzane, ingane encane eyinhlahla. Kanti amaphupho ngey'ngane ahlukahlukene, achazwa ngendlela ey'hlukahlukene. Esinye isikhathi kuyenzeka ukuthi ingane iphuphe ubelethe ingane encane, lapho suke bekubelethisa isilwane. Omunye nje ngibonile ebuza ethi yena unokuphupha ingane encane eyibeletha, kuyenzeka ukuthi usuke ubelethisa isilwane lapho. Uyabo? Amaphupho ngey'ngane ey'ncane ayahlukahlukana izindlela echazwa ngayo. Wena okwakho umele ucacise ukuthi leyo ngane ibiyenzani njengoba nje ubuyiphupha, uyabo? Besicela ukuthi ubuze kwi-comment umbuzo onawo, sobe sesikwenzela eyakho ividiyo sikuchazele kabanzi ngalokho okubuzayo.